wangisiza nangethakazela cha ngokubheka nje le usu wele ngingachaza uhle chaza kahle angiboni kahle awena we ubona kanjani Mutinze kodwa mina mangaka Mutinze ubuhle bingelela abalaleli ngempela uphinde kwesibili kwabingelela sanibonani ngiyabingelela abalaleli bokhozi endaweni zonke la ukhozi FM lufikelela khona hawu sanibonani and live manje yabo babingelela baqala ibangethu lesibhamu sanibonani studio yebo dad lalela mina ke ngiyakwazi kodwa ubatshela abalaleli ngiyamazi uma wena igama lami ngusindi ngwakantombela yazi sidala lo kodwa avisiza ngoba umuntu uyakwazi kakhulu yesizwe ukwazi ukuthi ubani usindi phela ngathi ngiyashada ubheka uma washiya ukuthi hawu ma phela ngithemba respect eAzalia ngikhule khona ngazalelwa khona ngakhonza khona qala ukucula esontweni ngayisikoleni high school lethe ngihlangane khona noDumi Nkosikazi saphinde sahlukana wahamba uyocula wangishiya esikoleni saphinde sahlangana futhi njengoba seningibona ke manje okay nase niyamthatha washada respect uba ushadile mina uDumi satholani singasami thiwa ushada udokotela hey Ntombi nathi uthi wakuphi bathi awu mama ke wangabesahamba uzipho zenkosi nkosiyami ngijabule kakhulu ukusebenzisana kanje nabo bangumngeni ngempela ongithathe ngezandla ifudumele bangamngela bangikhulisa bangazisa namhlanje seningibona kuKhozi FM wow and awuqala ukufika lana and i-album yakho khona ukuthi Cloud of Glory yes angixoxele Cloud of Glory bese ngihlangene noDumi obabinzimanje then angibuza ukuthi wenzani ngagcina esikoleni ukucula ngithi mina ngenzile usathi kanjani uhleli ngithi ngisekhathi usakholwa ngithi ngikhumbula kahle lo mbuzo ngiyawuthanda ngikhumbula kahle kangihleli ngokuthi stop 2 plate noplate obasa ovuthi iplate elilodwa yebo kodwa u2 ngifonela uDumi so ngithatha wathi ngicela senze something ngabuza ukuthi senzani wathi hayi sokwenza live recording ngathi esimanje into engakazi ngiyizwe njengangihlezi ngiyibona into kozombambo ke stood up for me uyakade ngibukela kuyena kakhulu so bengibona ukuthi hayi mhlambe yena ku right but for me ngizothini abantu nani ukuthi mhlambe ngibona incane kakhulu ukuthi singenza Cloud of Glory wathi hamba uzothandaza bhala amaculo ngizozwa ngawe ngizomnikeza idate ukuthi soyenza ngomhla kabani so ngaqhubeka ngithandaza ngaqhubeka ngafunda izwi ngabambeka la ezwini likaNkulunkulu lethi khona uMose abantwana bakaNkulunkulu bake banyuka baya entabeni so ke laba bekhona uNkulunkulu wayekhuluma esefwini kwakhona inhliziyo nami ukuthi uNkulunkulu uzohlanganisa abantu sicela iexperience yokukuzwa sibone inkazimulo yakho this time around lapho yayiku Cloud of Glory wawusefini kodwa sesicela ukuzwa manje uphakathi kwethu sikubona kube khona umehluko uyabona so ngayithanda lento ukuthi uNkulunkulu asathanda ukubona usefini sesifuna ubudlelwane bethu nawe bube ubudlelwane sibubonayo lapho uzoshaya live lapho ngizoshaya uzokwenza ukuthi kuthatha ikubeke musangena uthathe i-microphone uthi usefikile ngimbizile ngamemba ngathi akabe khona man masibheka nje sibheka kubalekile ngempela ukuphila into oyenzayo lokho kuyisifundo nakwabaye nathina sonke ngoba kuba ngempela umbuzo oqala obuze uDumi usakholwa yini kwasho ukuthi ushentshweni ushentshweni and wafika ngesikhathi esi-right ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu wakwenza and mhlambe kube ngavela ngesikhathi engangifisa ngakho kwangekwenzeka kodwa ngoba uNkulunkulu wayesahlolisisa prune character engifake emlilweni engakhela lesi sikhathi ukuthi uDumi mayesefona afone sengi-right because iqiniso lithi ngike ngaphuma endleleni and akafonanga ngaleso sikhathi and leso sikhathi engangifisa ukuthi hawu nami ngibe umculi usayithatha ngalo nje ukuthi ayibona nje ngiyazi ukuthi ngine voice ekhona kodwa wangibuyisa uNkulunkulu and wangihlalisa endaweni la khona ngangingedwa ngangenawo umuntu ozongixolela ngisize ngingaxokozeli so leso sikhathi afona ngathi usakholwa ngamanye amazwi are you in a position usesimweni yini ngempela singaqala ukuthi sisebenze ngaso
uyazi wayisho indaba elithi wawuwedwa mhlawumbe nani baningi ihlelo abangani nanizobona i-celebrity ingabi safika kule level uhamba kanjani emculweni ngiyazi khona osukufundile udumi angimazi uthi methatha into nje iphenduka ibe gold ngani ngoba nje beqinisile uyayiphila nokuyiphila ngiyizwa leyo nto ulinde ngiyamkhumbula wayesafuna ukusikaza akayathi umfaka ubhaka la ngiyasho ngoba akekho encanyana kugaga wakhula ezwini lenkosi wakhula nasemculweni wena ikuphi nje ukuthi umubuka manje uthi yebo hayi mangibheke emuva abantu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngodumo ngikhulile kakhulu ngikhulile ngafunda ukusebenzisana nabanye abantu I think ekhuleni kwami ngangiyinto abayibiza nge-introvert angathi kuthiwa yini ngezulu umuntu othulayo ohlala uma ekhumbula kahle esikole ngangihlala phansi kwey'tebhisi ngingenawo umngani ngaqala uba nomngani sengifuna ugrade 12 sengizophuma esikoleni uthini wena so-ke ngendlela osociable ngayo manje yabona ukuthi sengikhulile sengifundile ukuthi uyamlalela omunye umuntu kuqala ngangicula ngedwa ngimemeze nevoice yami ngangingapha amawindi ngacula wangifundisa ukusebenza nabanye abantu wangifundisa ukuthi yabona uma ngabe ngiveza ebantwini lokho kufanele ukuthi uma usuhleli wedwa uhambe uyobuza uNkulunkulu ukuthi yini enye elindelekile uma ngifikile okhozini noma ngafika kwenye indawo ngahlabelela uNkulunkulu wasebenza kusho ukuthi sinduna homework hamba uye ekhaya uphinde uyofuna uNkulunkulu because you can't drop the ball the next time sikubona usuwenze enye into so enza sure ukuthi uhleli khona and uyakhula la uhleli khona so ngikufundile ukuthi angikwazi ukuhlala nje ngusindi kodwa fanele ukuthi ngikhule uma ningaze ngidumisa fanele ngikwazi ngelinye ilanga ukuthi abantu bephansi bese ngenza umhlabeleli ozophakamisa umoya womuntu yabona yes uyakhula nokusebenza nodumo kokufaka ekuthena ama-collabs uzowenza yes ngajabula kakhulu ayikho into engijabula nje ukusebenza nabanye abantu ayikho into engijabulisa njengokuzwa abanye abantu abangaphambili kwami amanye abaculi amanye ama-artist amakhulu athi siyakubona nkosazane wenza kahle qhubeka lungisa la ithi kancane uvoice ukuyiqoqa yabona njalo uma ngabe isiculi angikuthathi kabi lokho ukuthi udumo unokungitshela ukuthi ayi engathi uyakabalasa kakhulu it's God yabona angifundise yonke into ekwakufanele ukuthi mhlawumbe ngabe ngiye e-School of Music ngayifunda khona kodwa uNkulunkulu wakwenza kwa easy ukuthi ngihlangane nabantu abazothi buyisa enza kanje hayi ake sizwe ingoma akudingwa nasibani ushuthi kuyayikhanyela uJesu ukhanyisayo ngafunda incwadi yama-Hebrew if not Revelations ethi isibani salowo muzi ezulwini akukhanyiswa isibani nje salowo muzi iwundu uJesu so empilweni yomuntu mangabe kukhona uJesu yena okhanyisayo you lighten up the room mangabe uqhamuka akwazi ukuba nomoya omubi kube nenhlebo kube nenzondo kukhona wena ucwela uNkulunkulu uyayazi khona sithi sibani sami siyavuthanja kuphi emoyeni hayi sika wena sokulalele DJ guys angikwazi ukhiye uqala ukhiye qala kulahleka wona ngiyulahlile mina akesiza akudinga sinasibani Hello everyone, welcome back to Usindi Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, this was the interview Usindi Ntombela with Nomama uDudu Khoza Ukhozi FM. Usindi Ntombela guys ilusisi ukade trend kakhulu especially kulabantu abangama Christians or kubazalwane after ke recording yakhe in the spirit of praise la ahlabelela khona kwashuba kakhulu. She's been trending nje ku social media, Facebook, Instagram, YouTube. Wonke umuntu ukhuluma ngosindi Ntombela ukuthi hayibo usisi uhamba nobani. Kahle guys because when she worship if ubukade ungasalifunda iBhayibheli uyalithatha uqale phansi ulifunde. Uma ngabe ungasayi enkonzweni uyacabanga uthi icalo zakho ubuyele enkosini. So nje guys, I love her so much. I love your relationship that she have with uNkulunkulu wakhe and usiza abantu abaningi ngendumiso yakhe guys because she worship in truth and in spirit. So guys, this was her interview. I hope ukuthi enjoyile. Bye.